Ngikubingelele mbukeli ngiphinde kwamukela kwesimanje sikulethela zona indaba eyifika ngaso-ke isikhathi basakhala namanje-ke abantu lapha-ke KwaZulu Natal ngenxa-ke yokugqokwa kwemvunulo laphana-ke yakwaZulu kwembukeli-ke. Umlandeli-ke usho nokusho ukuthi ngempela-ke lapha-ke KwaZulu-ke sekuyoba-ke umlando ukuthi-ke kuba khona-ke umuntu-ke okuthiwa-ke umZulu noma-ke kuba-ke khona-ke isizwe sakwaZulu. Ngempela-ke uze wabeka ngembaba ukuthi-ke amakhosi awasekho lapha-ke KwaZulu mbukeli-ke. Emva kwale nkulumo-ke ngicela-ke uye laphana ezenze i-comment section sizwe uvo lwakho ukuthi-ke wena mbukeli-ke ulibona kanjani-ke lolu vo lwakhe-ke umlandeli-ke aliveza kuyona-ke le video engizothi-ke ngushiye nayo njengamanje-ke mbukeli-ke. Siyabonga. Manje sesinganabukelisa nje ngendlela esizama ukunabukelisa ngayo, kodwa ayisekho lento. Sekusele igama nje phela ukuthi kuthiwa kunento kwakuthiwa uZulu, ayikho lento. Asinawo amakhosi, sizwe nje sakwaZulu asinawo amakhosi. Ngangizwa abakholwayo bethi bethi uJesu wathengiswa ngemali. Naleli lakithi-ke kwaZulu lithengiswe ngayo. Awekho amakhosi kwaZulu. Ngiyazibuza mangilalela umchune ekhuluma ezama ukulwela imvunulo. Abanikazi bemvunulo kungamakhosi bathule du. Bathule nje du. Mangathiwa nje manje akangena enkingeni aboshwe bazothula du. Kodwa wenza into ekufana ngabe yenziwa yibo kuvikela imvunulo ngoba yabo. Kuyamangaza ngoba mina ngididwa ngisho abantu abazi induna zezinsizwa. Khona abantu abazi induna zezinsizwa. Khona abantu abangabadidiyeli. Induna zezinsizwa zikwazi ukuthi phakathi kwazo kusuka umuntu wesimame efaka imvunulo, phakathi kwazo avumise zona, zivume nazo. Ngayo le mvunulo. Awekho amakhosi kwaZulu. Awekho nhlobo futhi ngekaphinda bekhona. Akukho ngisho yodwa inkosi ekwazi ukukhuluma izwi layo bese izwi ukuthi amabutho noma umphakathi uzoyeseka yini kulento ayishoyo. Ayikho. Okubalekile nje ukuthi akuphela inyanga ngene imali badle. Amakhosi akhona manje amakhosi emindeni yawo. Awekho amakhosi aphethe abantu. Awekho futhi nje awekho ngoba engekho sesinganabukelisa nje. Ngiyafisa ngenye ilanga ukwazi ukuthi njengoba khona ngisho abantu ababaphathi bezinsizwa abahamba nemvunulo ngisho imbatho uqobo lwalo kuthiwa lifakwe umuntu wesifazane emahlombe ufaka ibheshu uhamba nabo bathi babaphathi bezinsizwa baye bathini kuthini kubona. Amakhosi asuke ekhona futhi nawo ihlale lapha inkosi ibekelwe isihlalo ihlale ibuka umcimbi owenziwayo ibuka imvunulo okudlalwa ngayo phambi kwayo. Ayinankinga ngoba kungena imali ephaketheni layo, ayinankinga. Kusho ukuthi sekusele kona ukuthi manje kufanele abantu bathenge ibhamu nje bagqoke ngendlela abasonka ngayo. Iyona indlela ke manje kufanele abantu bame ngayo ukuthi hayike cha hayike siwuZulu ke la. Awekho amakhosi kwaZulu asiphethwe indawo kuthuleke du, kuthule ngisho ikati laseNdlunkulu. Makhulunywa ngemvunulo nje bathula du makhulunywa ngeNdlunkulu. Yonke izindlu zakhona kuyathuleka nje. Angiyazi lento ukuthi kahle kusho ukuthi amakhosi asekhona, amakhosi ukuthi nje athola imali akhimiza athenga imoto kwaphela kanjalo nje. Kodwa kuthiwa amakhosi akwaZulu. Alikho ngisho elilodwa izwe liphuma phezulu kongangezwe lakhe akhuluma nje ngendaba yemvunulo kaZulu akakhulumi